uNkulunkulu omkhulu uNkulunkulu wokhokho bami uNkulunkulu womqhamuko uNkulunkulu wokhokho uNkulunkulu kaMdoke uNkulunkulu wamakhosi akithi asemakhabeleni uNkulunkulu kaLizindaba uNkulunkulu kaMwini uNkulunkulu kaMkhulunkulu ngimi phambi kwakho sihlale esikhulu sasezulwini ngiyacela Nkosi ube ngakimi kulomzuzu engimi ngawo lapha shembongweni cela uNkulunkulu angithwale hlale Nkosi phambi kwami nasolimini lami ngikuzwe Nkosi ngokukhuluma Baba ngingumntwana omncane kakhulu bakhona abantu abadala mhlambe naba nobuthule shembo engcwele bokuma phambi kwakho bakhuluma indaba yakhe yasezulwini wala yikho ngicela uhlale Nkosi olimini lami nasemahlombe ami shembe ngikuzwe ngokukhuluma amen ngiyacela Nkosi ukuziphulekela esihlalweni sasezulwini ngiqinise isibindi ngiqinisa amadolo ami ngesihlabelelo samashuma isithupha nane mhlambe kuyoba amavesi nje ambalwa ngokuvuma kwenkosi unyazi izwi abakhulu
Bantwana bakho kungithwala emsebenzini wakho wasezulwini. Ngiyasibongela Jehova. Baba, ngingaqali ukukhuluma mhlawumbe indaba yakhe yasezulwini. Ngicela shembe ukubonga kakhulu ezulwini, ngibonge unyazi lwezulu uNkulunkulu omkhulu nabanye uNkulunkulu abake baba khona emhlabeni. Ngibonga Nkosi ukusikhumbula ezweni
lasenhla ezweni laseGauteng namaphethe osungasideli umthetho wethu sinje kodwa Nkosi ngomsa wakho ungasideli shembo engcwele noma sekulukhuni kangakanani kodwa sicela Nkosi usikhumbule ungasilahli ngoba thina ukuhamba kwethu ngaso sonke isikhathi siyona noma sikhuluma futhi siyona noma senza futhi siyona kodwa ithemba lethu shembe sithanda wena kuphela Nkosi yasezulu akekho omunye simthandayo uNyazi lwezulu kuphela lapha ekhaya sithe sisebenza njengoba kusetshenzwa nje kunje khona ingane Nkosi zakho lezi ihlala emva kwamkhokheli zentethelelo shembe nazo ukukhumbule sikhumbule Jehova ngoba siyafisa ukwenzela wena izinto ezinhle zakhuluma zathi zicela masiqala ukukhuluma sicela ukuthenga igenerator yayingakabikho load shedding sacela nje sithi sicela ukuthenga igenerator ngoba hamba bekhona izinto ezihlupha ezulwini bese ifuna ukuthi kungacime ezulwini kodwa kwathi ngemva kwesikhathi zase ihlangana zonke ngezwe seyihlangana ziza kimi zithi baba umbangeli engathi kukhona ukuhlangana esikuhlanganisile ngangigqokelela ujazi likhona vele phela namanje ayibonga Nkosi ngawo umshumayeli ngisigqokile isigqoko somshumayeli ayibonga Nkosi ngawo umvangeli ngisigqokile futhi isigqoko somvangeli ayibonga Nkosi njengoba namhlanje Nkosi ngicela ukuthi ngibe lapha phambi kwakho gqokile isigqoko cela wena shembo engcwele kodwa ungiphe ukuhamba kahle ngoba kuyaphazanya kuleli bandla lendlela ilikhulu le zase zithi seyihlangene nezinye ingane ezivele eNatali yonke indawo sezivumelene ukuthi akwakhiwe izindlu zokusithela uma sibika ezulwini sibika ukukhulunywa zingane zentethelelo lithi izulu nithi sekuyokwakhiwa kuphi manje eKuthuthukeni ngithi baba kuyokwakhiwa eKuthuthukeni lilalela ngikutshela eKuthuthukeni angafuna ama-toilet awumgodi ngifuna ama-toilet aflashayo yaqala ngabe ngathe ngiyazama baba khiwe nje lapha ekhaya ithemba lethu mahle futhi wathi ngithi kuwe eKuthuthukeni ngifuna ama-toilet aflashayo ngathi angizwanga kahle mhlawumbe sasise kwandena ayibonga Nkosi masifika futhi kuDisemba phelezela abantwana basemaqhaweni bahambisa umsebenzi wasezulwini oyiphinda lenkulumo ngathi mkhokheli kungcono ngoba uyezwa ngoba kusasa kuyojika ukukhuluma kuthiwe uDlomo uthi akawufuna ama-toilet akuhlala phansi ufuna ama-toilet aflashayo wangithi uyezwa kusho umnikazi wesonto wathi ngiyezwa ngathi ngibonga ukuthi ube khona mkhokheli uyongifakazela basebenza-ke basebayeza benza i-petition babe kade behlanganele Nkosi yamakhosi benza umsebenzi wakho abantwana bathola u-33,000 sathi hayi impela ayibashayile uma bethi bayaqala ukusebenza bebuka i-quotation yama-toilet aflashayo akhuluma inkinga kwase kubonakala ukuthi futhi inselelo ekuzobhekwana nayo kufanele kube khona amanzi azoqondana ngqo nalama-toilet aflashayo ngoba uma eke block ama-toilet aflashayo uqinisa ubona ama-vitamini ekhingceke ungabusaqonda kahle ukuthi kwenze njani manje kwase bethi okungcono akwakhiwe amabhoholi nanka Nkosi yamakhosi amalokuzana amajojo tanke athengwe lezi ngane bathi ayaqale kulungise ngenhlanhla ke yayivele ikhona ibhoholi ngase ngicela abantwana bakhona abantwana lapha ekhaya bathatha ethemba lethu munye umuzi bangcwele mawusethemba lethu la ekhaya singadideki mawula ekhaya usethemba lethu
Basebeza labantwana othabethe bayilungisa ngathi lungisani lento ngifuna ukubona ukuthi kuzolunga nabase bethi ayikhona futhi amanzi maningi base balungisa aqala amanzi khona ikhehla ke lapha ekhaya umkhulu wethu baba umkhwanazi umfundiswa lapha ekhaya ugudi kakhulu ngasemapayipini kwi plumbing nje ugudi kakhulu basebenza nabo aqala amanzi asebenza kodwa into engiyibongayo kuwe Shembo ingcwele ngicela ukuthi ungasilahli leliso njengoba Nkosi silapha ngoba mhlawumbe isikhathi sokugcina singabi khona sokubonga njengoba silapha ekhaya nansi ayigenerator ize nabantwana basethemba lethu bathi mkhulu madala sizoletha igenerator thina sifite ngodiesel ngoba sifuna ukuthi kube mnyama ezulwini lethu ngathi hawu Nkosi yami izingane zingiqhamukela laphi kodwa nansi ya Jehova iyasebenza ubusuku lemini ayikho load shedding la ngaphakathi hayi ayikho ngeke ngabuza kwabanye bathi khona load shedding hawu kanti khona load shedding khona yabona ngenhlanhla ke mhlawumbe nami angazi kwenzakaleni kodwa nje ngiyibone ngoba sengiqala ukuphumela lapha emadukudeni hawu kanti load shedding khona ngoba ayikho la ezulwini ayibonga Nkosi kodwa abantwana bakho Nkosi ngicela ngibacela isibusiso kuwe nomendo bathole amadoda amahle afana neyellow bone ayibonga Nkosi ubakhethela impela nje Nkosi yamakhosi bafunele wena nomendo bangazifuneli bona ngoba bazogeja bazosuke bathatha amaphara mabe ngabe bezifunela bona mabe funelwa uwe kodwa Shem uzobafunela amadoda amahle ayibonga Nkosi ngiyabacela bonke labantwana Nkosi isibusiso kwasetshenzwa lapha ekhaya kwasetshenzwa kakhulu besisebenza ke Nkosi yamakhosi inkomo zathengwa kwenziwa nje konke ayikho nje inkinga lapha ekhaya ayibonga Nkosi inkinga ekhona eyokuthi kufanele kusetshenzwe kakhulu kunoqala ngoba izinto ezinhle zifanele unyazi zifanele unyazi bangcwele izinto ezinhle baba noma inkinga zikhona kodwa akhonto ekhulunywe lezi ngane zabafana nezamantombazane lezi engikhuluma ngazo zethethelela zathi kimi mkhulu sijwayele ukungibiza mkhulu wangigugiya sicela ningasifake epolitikini yenu zasho kanje kimi ngathi hawu batabame ngiyabonga manisho kanjalo bathi ningalinge nisifake kwipolitiki sitshele into uthini umsebenzi onyazi senze umsebenzi onyazi kuphela amen angizibonile sikhona sebenza phela sebenza usuku noma abavusa ngo1 uthi hey vuka abasho ukuthi hayi phela hayi mina hayi ngeke bonke nabalapha ekhaya bahlangene benza umsebenzi odwa ayibonga Nkosi cela Nkosi ubakhumbule ubathethelele einkingeni eziye zakho ubaphe Nkosi isibusise sivela kuwe Shembo ingcwele awuphe incwadi Jobe 21 verse 27 Job 21 verse 27 Bhekani ithi le ncwadi bhekani ngiyayazi imicabango yenu namacebo enu futhi ngiyawazi enhlangene ngawo ukungichitha kusho unyazi bakhona inabantu abantu bafuna ukuchitha unyazi esontweni
manje ngake ngababona mina ngelinye ilanga la. Ngake ngababona labantu bake bafika la ngekhumbi la. Nganoma emabili. Afika la makhumbi. Babefaka iMnazaretha abantu. Sathi siyabuka, ayi, bashintsha uya uhambe egcekeni. Hayi, kanti amaNazaretha kanjani la? Bashintsha uhambe egcekeni. Kanti abantu beze nenhloso zabo. Bazokhipha inkosi uthingo lwenkosazana. Badala usuku ehlalweni. Nakhona into ekufanele siyikhuluma nje. Ngoba abantu babona ngathi amakhandida awasebenzi sesibonile kwenzeka izinto esontweni. Bantu bekhanda udaka esontweni. Kwathi wili la hayi bachithwa. Wathi emva kwalokho sezokuthiwa kade sebesegibizile. Ngengoma efanayo. Angazi kusuke sekwenze njani bantu. Usukela uNkulunkulu ulwe naye uphinde uhambe uguqa kuye futhi uthi baba ngicela ungiphilise kodwa wena ufuna ukumphilisa. Nayi inkinga esibhekene nayo. Bantu bahlangana bahlukana bakhanda amacebo. Abanye ke kamva nje sebeze babhale emafonini balwe noNkulunkulu emafonini ngeke ngikhulume okuningi emafonini kodwa nje khona izinto ukuthi uyayilalela ebheke ngqo kuNkulunkulu ubone le ayibhlungu yehlula ngathi mangambona umuntu wakhona nami angacela ngithi hayi sasuqedela mina kodwa angikho lapho. Kodwa shembo engcwele siyacela usikhumbule kulelizwe. Ngasilahli inkosi yamakhosi. AbaseKorinte 6 9 and 10. AbaseKorinte 6 abokuqala 6 verse 9 to 10. Omunye ngivula uJohana 10 verse 1 to 5. AbaseKorinte bokuqala 6 verse 9 to 10. Anazi yini ukuthi abangalungile abayakulidla ifa lombuso kaThixo. Kanti anazi yini nini ukuthi uma ungalungile la esontweni ngeke ulibone ifa lonyasi. Ningakhohliswa izihlobongi. Ningakhohliswa ke abantu abazihlobongi. Nababonga oThixo. Nabanothixo babo ababhodonga eceleni. Eziphingi. Nabantu abalala nabantu khosikazi angesiwana wabo. Nezifebe. Nabantu abahamba bebamba noma yini abayibona egcekeni. Nabesilisa abahlobonga nabesilisa. Nabesilisa lonakela isonto. Hayi kodwa kungcono bakusilone lami iBhayibheli elifundile. Lokuthi ngibhalele lona. Nabesilisa abahlobonga nabesilisa. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga Nkosi yasezulwini usemzimbeni wesibili lapho wathi khona isono somuntu oyembatha nendoda enye njengokwembatha kwesifazane alikho icala elihlalelwa kulowo muntu loyo asaziwe isono sakho. Namasela nabafisayo nezidakwa nabadla amahabulo nabahlelembayo nabantu abaphangayo abayakulidla ifa lombuso kaThixo. Ngiyabonga. John 10 verse 1. uJohn wangempela hayi abancane. Ngiqinisile ngithi kini. Ongangeni ngesango. Uma ungangeni ngesango Ukuya esibayeni sezimvu. Kodwa ekhwela ngenye indawo. Lowo isela uyisela ungumphandi. Ngake bangena phela ngambani ngomuntu. Ngake bangena esibayeni kithi. Ndibone esontweni makhona. Bangilinda ngithi mina ngikhathile ebusuku.
kanti igadwe mina bangilinda lana izulu laduma la selinqamuka lapho laduma ngathi mina angeke besafika manje ngase ngene endlini mangene endlini hayi ngathatha isithongwana mangivuka ngo5 ngithi hayi ake ngiqalaza ngithi ngiyabheka imbuzi azikho lapha phezulu ngithi mina awuzehliswa imvula zake zehla imbuzi ebrandini zehlela phansi hawu bese ngisondela manje ngiyasondela hayi azikho lezi mbuzi mangithi ngiyesangweni ngiyakolibamba ukuthi ngabe mhlambe livulekile zaphuma kuqhamuka imanzi embuzi la yaqhamuka la ngaphansi yaqhamuka ihlahla amadlebe ezini ngathi hawu ihambi ada sebeyithathi 91 lezi ngathi nginambitha amathe ababa amathe ngathi mina ngoba nginawo ushukela sekwenze njani manje ngathi akule ngadonsa amatawoma ngase ngibuya ngikhumbula ngathi shembe angeke ngibulawe imbuzi mina angani ngo2009 ngake ngafelwa zinkomo ngoOctober yedwa ngafela inkomo ezo38 zimithi zishiya impempe ezinye kwafa konke kodwa ngizange ngife ngizobulawa ke imbuzi ezo90 usho uzonginika ngalendlela anginikeza ngayo hayi ngadlula nje ngase ngiyathula ngacala ngangashawa futhi ufana luzongishaya uma umfana esedibana nembuzi endalini ziyodayiswa ngethuka ngoma hawu kanti bayithathe ngempela babeyodayisa ngeke ngizayithola ngoma bahamba bayelisuthi bawuthenga imbuzi bathi hayi siyakoyithengisa manje endalini iyasheshisa siyakoyithengisa manje endalini hawu ngimane lesini bathi hayi sifuna ukuhamba mabe bafika uyafona baba ukuphi ngithi hayi ngikhona unazi imbuzi ziphi unazi ngithi ziyeke bayifaka esibayeni qala base bayiyeka ngangena esibayeni mayethu uyashutha ushutha imoto ethi edilize imbuzi wasuka kumfana wahlala kumfana wakithi ngenqindi kanti kudala inkingi kuthinta umuntu ongathinteki kalula base bephuthumene bejikisana ibazi endali uyise wabonde angathi lo wami uzoba nenkinga wasekhipha ivolovolo khipha ivolovolo wathi hey yakuthubula wathi hayithubula ayikho inkinga wathi shaya phansi ivolovolo base bembamba abanye bathi hayi mana mfana ngadlo mana uzokubulala lo wathi hayi akangibulala imbuzi kababa lesi kodwa mangifika angizoyeqa nje leyo mangifika sengikhuluma naye ngithi hey ubani umnikazi wezimbuzi kuvela indoda eyikhalathi hayi ezama uthathe uthi ngithenge auction liphi iphepha uthi hayi iphepha alikho ngayithenga ngemuva ngithi hayi ziphe ezinye ngoba lezi mbuzi zihambe ezo91 ziphe ezinye uthi hayi ngitholele lezi kuphela ngithi wena ngizokubophisa uboshwe ngempela ngeke uphume futhi athi hayi angizazi ngithi oh hayi kulungile emchargeni maphoyisa bese ayamcharge amaphoyisa amfake ekhindini ahambe naye amvalele wathi masebona ukuthi hawu isikhele sikhala ngempela siyakhala ke isikhele sesijele moto sithi kwaka bese bemshiya bahamba kwathi ekuseni ngakusasa wafonela iphoyisa hayi ngicela ukukhuluma hawu ufuna ukuthini wathi hayi ngicela ukukhuluma sikhona ezinye imbuzi uyamfonela ngithi hamba umlaleli uthini uyafika lapho uthi hayi zikhona ezinye imbuzi ezinye ngidayisile kodwa imbuzi ezisesibayini njengamanje zu38 bezu 17 lezi sengithola 38 nezimvu ziphe ezinye athi hayi ayisekho ngidlile ezinye angisaboni ukuthi banginikezile zona ngathi ngiyayifuna angifuni ukuthetha icala nawe mina lethi imbuzi zami ngiyayifuna kodwa seyilahlekile imbuzi ngakhumbula into eyodwa shembo ingcwele fundisa untombela hamba utshela uJehova uthi imbuzi amazike esibayini ngiyafuna ngasho nje kanje hamba utshela ubaba ukuthi imbuzi amazike esibayini zonke
Ngiyasifuna. Hamba ilanda ilethe kimi. Ube nenkani phela baba. Ungenayo inkani kuNkulunkulu ngewazolunga. Wayilanda unyazi imbuzi mathanda. Amen. Uyabona njengamanje ibalance esele kule ndoda. Iyayikhokha. Kanti nginikeze u10. Iyayikhokha. Sele 27 manje. Zilandwe unyazi. Ezilandwe unyazi bafowethu. Umphethe uJohn. Oqhubeka John nizo. Sudlulile John. Funda uLuka masishana. uLuka umfana. Funda umkhonazi. Awumthola uLuka. Umkhwanazi ba. Luka 12. 11 no 12. Umkhwanazi 12. Ngabe nisa ezindlini zokusonta. Kwenzeka lapha ekhaya bakumangalele. Nasemakhaya nje ukumangalele uma bekuthatha bekumangalela bekuyisendlini zokusonta sebekumangalele. Nasezinduneni. Bakusenduneni. Nasemakhosini. Ningakhathaleli ukuba niyakuphendulani. Ungaplani ukuthi ngizofika ngiphendule ngithi na kanjani. Noma uzophendula kanjani. Nokuba niyakhulumani. Nokuthi uzokhuluma uthini. 12. Umoya oyingcwele uyakunifundisa ngaleso sikhathi. Uzokufundisa ngaleso sikhathi uzofika uphendula uthini. Okufanele ukuba nikhulume. Yabo. Yabo. Hayi sengiyagijima kakhulu manje isikhathi silume. Ngelinye ilanga sengenza umsebenzi ekhaya sengiyayeka. Ngenza umsebenzi ekhaya. Ngiyacela kuNkulunkulu Baba, cela ukwenza umsebenzi ekhaya ngiyothandaza umthandazo wakithi. Mawenza umsebenzi ekhaya usukuthandaza bafuna. Ususemthandazweni impela usujulile futhi kakhulu umthandazo. Akazi ke ngoba khona abantu abangamanazeli kodwa basindisekile. Angazi kahle. Kodwa bamanazeli ethe kodwa bangathi basindisiwe akaze nje anze lutho nje ekhaya. Lutho nje. Ngiyacela kuJehova baba ngicela kuyokwenza umsebenzi ekhaya ngenzele ubaba 23 wakhe nomama u14 wakhe. Jehova ukhiphe isibusiso. Uzowenza nini baba? Angazi baba uzawufika negoli kodwa umqondo ke wami bengilinda ukuthi ngizwe ukuthi baba ufika negoli ethemba lethu ukuze ngikwazi ukwenza inhlelo ekhaya. Kwasho ukuthi siseswazini. Sengathi emdluli. Kuphi ayisebenzi futhi kumdluli. Lutho nje kwangasebenzi lutho nje swazini. Mawuthi ufaka imali i100 ufana nokuthi ufaka u5 uthi usathe nje hello ithi fakele. Siphume eSwazini. Athi ngizokufonela angafoni. Ngizabalaze isikhathi siyangiphusha. Ngine wanquma ama date ekhaya. Kodwa khona into eyavuka kimi. Yayivukela mina ngedwa mhlawumbe umsulwa kuloko. Ngathi mangibuka ukuthi hey njengoba ngizokwenzela umsebenzi engaka ngihlambuluke kangakanani mina ngokwakithi nje. Ngase ngicabanga ngathi hayikhona kufanele ngithathe imbuzi ngithi inhlambuluko yala ekhaya ngaphambi kokuqala lo msebenzi lo kufanele kuhlambuluke bonke abantu abalapha ekhaya. Igama la nje inhlambuluko igama layo. Inhlambuluko ngoba kuyakhulunywa mhlambe kina kukhulunywa njalo emsulweni. Nezwana nje kini imbahle kakhulu. Ngithi ke kulala kuphendukelweni phela ubonda hayi singabethana noma kunini manje. Ngase ngithi hayi abe khona lembuzi yokusidelela uNkulunkulu ngoba ngomunye unyaka ngake ngathi ngifuna ukwenza umsebenzi 1983 ekhaya ngenza umsebenzi kaBaba. Ngangihambela ukuthanda kwabo. Kwase kukhulunywa kwathiwa hey manje kuzokwenziwa njani ngoba kulezi insuku uhamba uthanda kwakho awuyingane esontweni. Ngathi hayi phela ngohlala ngaphandle ayikho inkinga.
kwase kuyavunyelwa uma sengilele yasifika indoda endala engizalayo yathi mntanami lalela ngikutshela uma uthi wena uzokwenzela mina umsebenzi uthi uzohlala eminyango nangona ngihlezi eminyango ngoba mina ngizohlala kuwe mawuthi uzokwenza umsebenzi uhlala eminyango wena nangohlala eminyango hawu baba ngenze njani wathi hayi ngipha ukudla ngidle ngathi ngiyamfunza ubaba wangakudla ukudla ngathi ngimfunza ngesipuni ubaba wangakudla ngimgonile ngangisesibona ngalishweni ngilele ngathi ngiyamfunza kangakudla ukudla baba hawu ngase ngicabanga angigezi izandla ngimxake ngase ngihamba ngiye emsamo ngathatha emanzi ngaphumela eminyango ngigezi izandla ngamxaka ngathi ngithi ngisambamba nje wakhamisa ubaba wadla ngase ngivuka ekseni ngavuka ekseni ngo3 ngaya kumanga ngqondozela uma wema lo msebenzi ozokwenziwa la ekhaya awukho hawu yini na ubaba ngeke awudle lo msebenzi ngeke akwemukele lokho ngoba mina ngithe ngizohlala eminyango naye ngiyilento engiyona vele hawu wenziwe njani ngathi sengihamba ngiyakohlambuluka sasihlambuluka ke thina sisemabofini kumshumayelo mdlangathi phezulu emabofini ivangeli lalingakabi iminingi kangaka njengoba selingcayichini namhlanje wawuhamba uyekwamhlambulula mazohlambuluka wangahambi uhlambuluka noma yikuphi awuvuke ekseni uhambe kwamhlambululi ufike ngesabathu usuhlambuluka ungene esontweni ayibonga Nkosi amen ngahamba ngaya kwamhlambululi ngayehla phansi kwacandolo ngawela ihlimbitha ngaphumela phesheya afike enqweni lasemvuzane kwamhlongo ngathi mangifika lapha kwavuka imambe engaze ngiyibone emhlabeni yavuka yama yangaphezulu kwami ivuka ngenhla ngezantsi ngathi kwathetha abantu behleze esigcakini bathi kodwa umntakazi ngiyasahanjwa lapha wapi nalwa muntu kwakusemobuvini ngikhona ngathi kodwa ngikhuluma indaba kaShembe kodwa ngangenza lo msebenzi loyo ngathi angenza inhlambuluko uhlambuluke wonke umuntu la ekhaya ngaphambi eqala lo msebenzi ngoba mkhulu lo msebenzi angizazi ukuthi ngikuphi nomunye angazi kade enzani kodwa ngale mbuzo wonke umuntu ufanele ugeza izandla kuyona ahlambuluke sase siyayenza lento ngathi ngisathi ngiyaphuma mase ngiqala umsebenzi ngaphuma ekseni ngathi ngiyaphuma ngathola khona abafana baseGoli shumayela umculo umshumayela uncube shumayela umakhubu abazange bangitshela bayeza yathi yangena inkonzo ngiyagijima yathi ngena inkonzo uma bekhuluma ngichaza ngendaba yalembuzi wethuka lwasemachumeni wasithi hey angathi sisenkingeni zonke asikaze sicabanga ukuthi masowenza umsebenzi ekhaya kufanele abantu bahlambuluke eqala ande kuba kwenza umsebenzi omkhulu wasekhuluma indaba kamakoti wathi ngelinye ilanga khona umakoti owake wayogana wakhishwa kubo wenziwa konke wathi nayisefika emzini kwaba mnandi khona ke ubaba ukuthi mabekhipha ingane besethi ingane nemntanami njengoba ngikukhipha nje ikamelo lakho likhona mabe kuhlupha nje wobuya khona amadoda asho kanjani yathi mayithi ngqu ingane yazi kuyashisa emendweni yasihlehla yathi hayi ubaba uthi likhona ekamelo ekhaya yasihamba yabuyela emva ekhaya ngisho kimi njalo angisho kuwe ngoba mhlawumbe umsulwa wena angisho kuwe insizwa yasemachuneni mshumayela umchuno osesawukele uthi wathi na esehambile umakoti waseqala inkinga ekhaya inkinga iqala lapha ekhaya lapha agana khona bathi hawu lapha ekhaya kwahlatshwa inkomo kanti washona phi lo muntu obehlatshelwe inkomo lekhaya uphi kanti bamfuna naphansi kwamabhokisi phansi kwebhokisi lakhe bamfuna abangamthola base belandela umkhondo wakhe bathi ngathi uhambile bayamthola ulela uqethukile empedeni wakubo njalo uzoba nenkinga kusasa uma ifika kwaqhamuka lenkomo eyahlatshayo eyoMqhoyiso inkomo yoMqhoyiso hayi le ekuthiwe kanina
hayi le eyoMqhoyiso le nkomo ekuthiwa ayilale abanye bathi ayivuke inkinga leyo nkomo hayi inkinga yathi ngongqongoza ngempondo eminyango ilele lengane yangongqoza ngempondo yathi ngongqongo wathi ngena yaphusha istab yasiphusha ngempondo waqhamuka inkomo yavuka yahlala ngezini ebhedini yathi hayi inkomo ingene endlini yayisikhuluma inkomo yathi hawu kanti ulapha wenzani la uzowenzani la yathi hayi kukithi yathi hawu kanti mina ngafelani lapha ngapha mawusulapha wena ngafelani mina lapha ngafa khona ngoba ngafa mina kwathiwa ngiyohlala nawe lapha kuze kwephakade uphilela lapha ekhaya mawusula ungishiye nobani mina hayi yathi ingane hayi mina yasigibela phezu kwakhe yamnamathela inkomo ngempondo yamhlaba ubhekisa phezulu akasalele ubhekile yamhlaba inkomo yamgibela phezulu ubhekisa phezulu yamgxoba ngamasondo wamemeza yini bayafika abantu abayiboni inkomo yangibulala abayibona abantu inkomo bona uye waze wenaba wanje thwi bamthatha bamsesibhedlela waphiwa papa mesibhedlela hayi ngisho kimi njalo hayi we msula mhlawumbe mangabe awusahlezi nenkomo yakho owakholiswa ngayo kini hambe uyilungisa indaba yakho hambe uyilungisa izokuvukela inkomo iza hey ngiyakutshela njalo ngiyakutshela uma iphaphama ingane ibiza ubaba hawu ubaba wakho mntu wasefika uyisi yathi baba iphutha lokuqala elenzeke ngesikhathi umkhipha khona igama walikhuluma lamnandi kimi kanti liyisono kimi kodwa laba mnandi wathi uma ngiba nenkinga noma yini inkinga angobuye ngizekhaya bengibuyiswa yilelo gama sengigaxele manje ngibona njani cela uhambe uyongicela inthethelelo lamgane khona ngigaxele manje bangiphumula ngengisaya kwakho baba mhlawumbe umsula wena mhlawumbe umsula mina ngigaxele mhlawumbe kithi angazi wathi mayiphuma uyise bahlangana bahlukana wathi emzini kwafika kwathi emzini hawu kanti umakoti bungidileleni wena kwakho wagcina sekhipha inkomo zokuhlawula sengihlala phansi kosemakhosi kodwa bengithi angithi qhathu kuleyo yodwa bese ngihlala phansi Nkosi yezulu lomhlaba ngelinye ilanga wakhona indoda le ndoda sengishile insizwa yaganwa intombi yalobola zawushaya impela zawushaya yathuka isithole intokazi yomakoti lapha ekhaya kuhle impela kuhle kodwa inkinga yodwa isinqe akanaso lo makoti lapha ekhaya akanaso isinqe uyaphuma uyangena la ekhaya uyazenzela nje emzini wendoda makuthi akahamba uyahamba makuthi akabuya buya nje Oh yeah. sithi siyakhulumisa loza hawu makoti akwenziwa lokho athi hey we mama hey we gogo awungiyeke phansi wena angeke ebusheni bakho Okay. awungiyeke zase siyahamba insuku waba mhlumakoti ingane yokuqala yabe yala ekhaya waba mhlumakoti ingane yesibili yabe yala ekhaya angani uyahamba phela umkhonyana wakhe uyezwe kuthiwa umakoti wakubonakele lapha nje kwelinye lama hostel kodwa akazile kuye mase afuna ekhaya futhi uyahamba ahlale nje 6 months la engamazi umkhonyana hlezi nobani ahlale nje yabona ahlale wagcina sethola ingane yesithathu akuseyona yasemzini wayithatha wayinika ugogo wala ekhaya wasemzini wathi wegogo phatha lengane hayi lengane ngithi umntana ubuthene wathi hey wegogo phatha lengane ngishiya phansi wahamba
Sayikhona isalukwazi sibona umphefumulo manje usunenkinga. Sayikhona isalukwazi ingane ngesiyonela ekhaya. Sakhona yesibili engasiyonela ekhaya. Wathi ngenye ilanga siya kusela isalukwazi kodwa kuyayiba basikhombisa isikhali emini. Lento ngenza yana ntanami. Wengane athi umfana ma ngehlulekile. Lo makoti hayi kulikhulu. Wasethi ngelinye ilanga wasethi wathi mntanami imvamsa kumakoti mayeshadile bangcwele. Angazi kodwa kwezinye indawo. Imvamsa nje kweminye imizi umakoti mayeke wahamba emzini kungekho sizathu. Akayiqedi iminyaka esithupha ephila. Imvamsa nje mayithe 5 ephila kulo wasithupha yahamba uyakhumuka. Ngoba kusuke kunecala elithethwayo ukuthi lezi inkomo zabulawa lapha nezakhishwa lapha zazi yokwenzani ngoba usuhamba uthanda kwakho. Unese uphephisane. Listen. Wayesethi isalukwazi sashwabula sagcina sesivumile nje ukuba uneni wengane ezala ekhaya nengezona ezala ekhaya saba uneni. Wasekufika ukufa uyeza nakuwe njengoba uhamba upheqezeka nje ushayela phezulu ubhixa nodaka likababa umbhele kuyeza. Ngiyakutshela hayi labo cream waze kuyamhlasela ukufa umakoti. Kwathi umakoti kwathi ufa ngiyathatha. Kwathi uyiphi indoda yakhe yathi indoda hayi kahleni angithi bese hamba ukuthanda akaye lapha ekade hambela khona. Wathi umakoti hayi mina ngagana lapha kini ngiyokutshwa kini uthanda nomngathanda. Yaqala inkathalo. Wafika ufa. Wasehamba emhlabeni. Wahamba emhlabeni umakoti. Kuzokhuluma. Mase hambile. Wase kokhu inhle. Kuthiwa ngayongqotho phela labagana khona sekugijima abantu bonke kuyofuna inhlawulo. Ufuna kale inkomo ezingenacala, nembuzi ezingenacala. Kuthiwa kuyohlawulwa manje lafika ilanga kwavunyelwana ngalokho abavumela ngoba bengamadoda. Sathi salwazi hayi uMike wafika la kuzokhuluma. Khona kusazokhuluma. Wathi mabekhamba nemoto intatha iza nesidubu egcekeni saphuma isalwazi sicheck sidubu silibekela sifaka umkhezo. Sathi akame lapho. Bana misentwana lapho. Hayi bese mhlambe kokhulunywa athi hayi kusazokhulunywa. Ayihlehli imoto. Ayihlehli phela akakhuluma. Sayikhomba isalwazi sitshela sidula nenwele ezimhlophe ivelela sithi ayihlehli imoto ehlehla. Yahlehla imoto yazi yawufika ngale kwendunduma yayisimala kuyabanda ebusika. Kusazokhulunywa. Nawe kuzokhulunywa. Yahlehla imoto yamalapha. Wathi udriver wemoto mina ngiyahamba manje. Akwenziwe isupela kuthela kangene ngaphakathi. Sathi saloza angena sazokhulunywa. Azongena. Akehliswe khona lapha, uhliswe khona lapha entabeni. Wombese ingubo ibhokisi. Bahlala abantu balinde isidumbu. Ayasha amakhasi kwaze kwasekuthini. Lokho kuzokhulunywa. Kufanele kufike imndeni yonke. Ayikapheleli. Wathi maliphakama ilanga yasiyaphelela imndeni. Sekhona umuntu la ekhaya safanele afike phela. Sebejahile abakubo kwamakoti ukuthi akukhulunywe phela masishana ingane ishethi ingene endlini. Yasha ilanga manje. Kade bengajahi sonke lesikhathi. Hayi kusazokhulunywa, nawe kusazokhulunywa. Waqalwa ke manje kwathiwa kukhulunywa. Washa u12 kuyakhulunywa. Washa u1 kuyakhulunywa. Washa u2 kuyakhulunywa. Washa u3 kuyakhulunywa. Abantu ayisesihamba bathiwa baphakelele ukudla. Bahamba kusazokhulunywa. Naye kusazokhulunywa. Kwathiwa kusazokhulunywa. Bako lashona ilanga lathi phika. Kwathiwa hayi kusakhulunywa.
Sawufuna ukuchaze lezi ngane bese ngigonise zona ngiyumfazi walapha ekhaya ongakugugela ekhaya angigonise ingane ngezona zala ekhaya wayenzani umntwana wenu tshelani mina phephisani bafowethu angikhulume kabi esontweni ngikhulume kabi esontweni nxeseni niyanxesezeleka hey phephisani mzala kodwa kuzokhulunywa sazokhulunywa lezi zinto zenzayo nje ungaphatheki emzini nawe mkhulu oganiwe ungaphatheki uhlukumeza ingane zabantu kunesifo esikhona khipha ingane yami ngisendodeni ngithi yendodeni ikanti iyakusisibhuti Oh yeah. yeah yes asingashaya kancane khipha ingane ngiyiqhuba ngenze isifonana ngimemeze kwabasemakhaya lawo makhamela abana umntwana nami zalwazi nomfundisi uga kanti ingane ngiyisakusisibhuti Yeni baba. iyafika ingane lapha ya ubhuti ubhizi nabanye abafana boyo ngisela baba nkosini Ivale. phephisa cela ungithethelele baba mangashongo kahle ngicela ukubuyisela esihlalweni sasezulwini inkosi yekosini ikuzwile inkosi yamakhosi baba Amen. Siyabonga Mina ngizofuna ngisho umuntu mfethu ngayizona. Ngiyeza mina nefoni lapha yazi. Lungile. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama-33 sizocela umvakeli uDlamini wakhona lapha ekhaya sihoya lesihlabelelo inkosi inkosisi